Sawubona Nongcebo, ngicela ungigcinele nawo umyalezo wami kodwa bese uwufunda ngesikhathi esifanele. Ngicela ukudlulisa amazwi othando esithandweni sami uCebi Ngidi kwaSoyaya emathonsini. Anginawo amaningi kodwa ngithanda ukudlulisa ukubonga okukhulu nje kumahlomuka wami ngokubambisana nami angibonisa khona usuku nosuku. Ngumuntu onamaphutha engike ngize ngibone nami ukuthi lokhu ke kodwa ke engathi akuseyikho kodwa yena still abe nami nalapho. Ngithi angibonge ke novela wami ngothando nesineke ongibonisa sona. Impela ukubekezela kuzala impumelelo. Ngiyethemba sizophumelela. Sengiyayibona i-green light, mama wabantwana. Neyivunguvungu ebezisho ukungiceda nje bekungezakho lokho engikubonayo manje. Pho ke usathane uyakwazi ukuhambela phambili afuna ukusithathisa izinqumo ezibhedayo ukuze singazobe sisakwazi ukufika kulento enhle kangaka nesuke isisondele. Ngithi ke ngiyakuthanda, makasime kahle wami. Lenhliziyo yakho sengathi ngahlala iyinto eyodwa. Ngiyethemba kodwa kuzoba njalo ngoba sengihlalile nawe ngakubona uhlezi uyinto eyodwa nje, sengathi ungangashintsha ke, hlomuka wami, mabusane wami. Ibhalwe uLinda Sifiso Luthuli eShowe emathwaseni oThukela.